any faculty. Kalonga neke ingane ehambe kuyokwenza radiology only 5 years ibuye izohlala phansi. Iyakhele studio sayo. Uma ibuya lapho uzobe ngesenayo interest yaleyo nto leyo. Uzobe ngesenayo. Ayike advocate umculi. Ayike advocate umculi. Ayike chartered accountant umculi. Ayike accountant auditor umculi. Uma ebuye evarsity izobe siwashaka yonke leyo nto leyo. Izobe kusosha. Engisho ukuthi ningaba push msupport uma usuphinda umbende so that the child will follow on your lips. Lozo nto kuzosiza nje kakhulu ngoba sesibonile abazali abaningi bayahluleka ziyabahlule ingane ngoba bona bayaziresist. Funa uye naye. And then futhi ingane ufuna uyitshela iqiniso ukuthi njoba ithi ufuna ukwenza i-acting no music. Funa ukwenza speech and drama, okay fine. Leya nto leyana ama-actors abizwa ngama-puppet. I-puppet uPopeye. Okushuthi yena usuke efundela ukuba uPopeye ukuhlekisa abantu abangafundanga. Bambize abantu abangafundile abanemali azodansa la phambi kwaba a-acte kubiza usibanibani. We don't want children ezizalwa yithina especially ukuthi sibe yiliyonto because you're reducing your substance. Ngalondlela ziqale zokwenza i-degree. Zizogcina nge-speech and drama. Qale zenze le degree seyifuna ukuqala. Yeah, ake ngikhulume lento le. Sinento esibiza ukuthi abantu abaningi abayinaki sibiza ukuthi i-social mapping. Your environment okuyona and social mapping yakho iyona lena exuppressa ukuthi ungakwazi ukuphumelela. Angiqale phansi. Indawo ohleli kuyona njengoba lapha eSoweto nje. You struggling, uyazibona ukuthi uyaphuma eSoweto awukho eSoweto usesendaweni ukuthi usunomuzi eBalletto KZN. Kodwa in environment okuyona and social mapping yakho iyona eyenza ukuthi ungaphumeleli. Number 1, go and look for a rental property. Endaweni abantu abakhona bangakwazi. Ozobuya emsebenzini njengoba usebenza call center. Kodwa kunezinto zenzayo endlini. You understand? Kunezinto zenzayo endlini. But njengoba usenza call center unesikhathi. Unawo 3 days off work. Usenza 12 hours a day but must offer 3 days. And uzoba nesikhathi kuleya privacy njengoba usurenta nje manje. And awusenaba usudisconnectile ne-social mapping yakho umula. Usuyakwazi ukwenza. Mase sebekubona kuma social bathi hayibo, ungathi usibani nje lona. Bathi hayibo, get out kade sacela ukuyibona. Sebekubona manje umarketela i-product yaka Edgar's